Mhishobhi owayengudabuka eMozambique, kodwa okwathi ngenxa yomsebenzi wazithola eseseKapa, lapho aphenduka khona wakholwa iNkosi uJesu. Emva kwalokho sizwa kuthiwa wacelwa nguBishop Bruce ukuba ahambe naye aye eZimbabwe eyayaziwa ngokuthi iRhodesia. Ingixolele, cela ke ninezele ifonyo sihlale sivalile. Lapho uMbhishobhi kwakusanda kusungulwa idayosisi entsha beyosebenza kuleyo dayosisi. Kwathi nxa uthuma umsebenzi wevangeli phakathi kwamashona kwasekuba khona ukumelana nabo. Njengoba kwenzeka kumaKristu okuqala okokuba abekwa amacala ngezinto angazenzanga, kwaba njalo nakoBernard Mizeki. Izitha zevangeli phakathi kwamashona zababeka amacala abangawenzanga. Langanimbe uBernard Mizeki wahlasela, bamshiya becabanga ukuthi ufile. Kodwa esizwa umkwakhe wakwazi ukuyokubhaca ehlathini, kodwa asibanganingi insuku. Kwaba zinsuku ezinhlanu, ngoLwesihlanu usuku wazi. Kodwa nansi into okuthiwa waze wayofa imqinisile. Kungathi waba nombono, wena wabona uStefane mhla ebulawa, owathi ngibona amazulu evuleka. Amen. NoBernard Mizeki sengathi waba nombono, wambona uJesu uvuleka. Leyo nto yamnikeza isibindi. Kwathi noMefa wafa engesiye umuntu ogcwele umumo, wafa egcwele injabulo. Ngicabanga ukuthi nguthetha liyena owathi the blood of the martyrs is the seed of the church. Eshuthi igazi lalaba ababulewe likhona lifana nembewu efakwe emhlabathini ethi mayiqhuma kuvela izinto ezinkulu. Amen. NoJohane eBhayibhelini uyafakaza nxa ethi ngiqinisile ngithi kini, uma uhlamvu lukakoleni luwela emhlabathini lungafi, uthi luhlala lodwa. Kodwa uma lufa luthela izithelo eziningi. Namhlanje sizongenisa amalunga amasha kulenhlangano. Ngithi bantabethu, bafowethu, bafowethu, uma uhlamvu abakhona udadewethu akuzuthi gcwele indlu ngikhulume nani nodwa. Wena uzweni kahle, akuzuthi gcwele indlu ngikhulume nani nodwa, ngoba ivangeli izwi kaNkulunkulu lisithinta sonke silapha endlini. Ngoba uma bengavali indlebe bethi ngoba ngikhuluma nani basendaweni wrong. Bafowethu, ikakhulukazi nina nizongena, angisho ukuthi nina senangena nisele ngaphandle kwalo. Uma ningabambanga ukuthi uBernard Mizeki ukwazi ukuthi abhekane nezimo kwaqalaphi nobe nimisile. Ayiqale kubeni esesemashoko, iqale kutheni esebenza wahlangabezana neNkosi uJesu, wayamukela yaba iNkosi nomsindisi wakhe. Number 1, nasi siqala. Ayiqali phakathi nendlela. Ingxaki yethu thina masheshi sizalelwe phakathi esontweni, salethwa kumfundisi siphethwe ngamasholi. Sabhabhadiswa, ngisho ukuthi umbhabhadisa wenzanga umsebenzi. Kodwa kuhamba kuhambe kufuneka ithuba la umuntu efika khona ezothi ngiyamvuma mina uKristu njengeNkosi nomsindisi wami. Amen. Isikalo leso ngima ngababoni kuleyo ndawo, ngoba uma kungaqalanga kuleyo ndawo sigejile. Sizohamba nabantu sithi balandela uBernard Mizeki, kanti sihamba nabantu abalonga bakole ekhaya. Amen. Amen.
sihamba nabantu abarong ubabone sebegqoka iuniform kanti abakaze balungiswe bazodlisa inhlangano la behamba khona bayaqeka baqekela ingane zabantu phansi abanye sihamba nabo lapha sithi silandela uBernard Mizeke kanti sikhuluma ngabahlukumeza abakhulu ungamsabona mase kunje ukuthi ubani ohlukumezayo zonke ilungile mase kunje asifune bahlukumezi bantakwethu akuzungeni umuntu osahlala hlale kanti uyahlulwe na ukudla kwakhona kwantu indoda ehlulwa ukudla yayingahlali emadodeni yayithi mayifika kuthiwe shaya hambe ekhaya ngoba iyaziwa ukuthi yehlulwa ukudla izawufika ekhaya ingasazazi bisicabanga ukuthi ekhaya yi-boxing ring nenkosikazi yasidlisa ngoza lapha kithi asizile lapho kuzongenisa abantu okokuqala ngiyafuna ukugcizelela okokuqala uma ungakazi kwenza ifuna indaba yokwazana noJesu amen uma ungayifunile indaba yokwazana noJesu ungena enhlanganweni erongo ngoba le nhlangano okuhamba phambili kuyo ukuvangela lokho okwakwenziwa uBernard Mizeke zawuvangela kanjani ungamazi okuyena umshumayela amen yemadoda ngihlale ngiyibuza ningixolele uma ngiyathela kabi kodwa ngihlale ngiyibuza ngithi amadodana aphuma kodwa imvamisa sivama ukubabona abantu abaningi ababuya nabo siphumile singabuyi namuntu sisuke senzani sisuke siyoshumayela yena uJesu noma mhlawumbe kusuke kuyithi siyobonakalisa amakhono ethu ngoba usuka mase kuthiwa ziyasho madoda senisho nani tiyenyuka enyuka izigcine ingasazazi ukuthi thini ngoba isiko nalelo ukuthi yenyuka niyabona kuleli ivangeli ukuba ngamagwala ngoba sesakuthukwa sesakuhlekwa sesakubulawa kuyasenza sesabe ukuba ngofakazi bakaJesu amen kanti ababhishophi bona basigqugquzela lonke ibandla noma bonke abantu ababhabhatisiwe ebandleni lakithi bathi ukuba babe ngofakazi beNkosi uJesu Kristu kuthi ngamandla kaMongcwele basize nabanye abantu amazi uNkulunkulu iyona umsebenzi esiphathiswe wona sonke ngizwile na amen kwangathi uamen uphuma ngonyaka uma sekuza kulezi uyabaleka amen ukufakaza sikwenza ngezindlela eziningi kungaba ngokukhuluma ngoJesu kungaba ngendlela esiphila ngayo kungaba indlela ezibonene kungaba imisebenzi esiyenzayo eyenza umehluko empilweni zabanye abantu konke lokhu uma sikwenza ngokweqiniso kuyosivusela ubutha phakathi kwabantu akufeli ubutha ngaphandle amen ngapha bangakutshela uma nje kuba khona ovelela phakathi kwabo bengamazi ukuthi uzavelele nje kwenze njani niyasizwa isizulu ngisho uzavelele nje kwenze njani uyaqala umoya uqala umoya zigencane zo behlukile ngithi niyangizwa na ngoba nabo lokho kuthakathaka okukhona kini nabo kubo bukhona bokuba singayiboni siyithime yodwa siyibone sengathi singamathimu asisiwa amathimu siyithime yodwa amen into esiyenzayo asiyenzeli udumo lwethu senzela udumo lukabani kwaNkulunkulu ngithi ke uma ngabe seniqala nisondela kuNkulunkulu sokuvela izinto mhlawumbe uthi uBernard Mizeke lapha ongakaze ayibone amen
Niyangizwa na? Mhlawumbe nithi nihlangene ngelinye ilanga kuzwakala omunye phakathi kwenu esekhuluma ngelimi. Uyozwa. Kodwa abukho location ungabe kwasho ba. Amen. Sibe sifunda leli iBhayibheli bese bethi abukho esheshi. Uyobezwa kuqala sebethi abikho ke. Mhlawumbe kungakhwishizi bona lapha. Kukhwisha uzophetha inkonzo ngoba akasayazi ukuthi uzoyenza njani mayisiqala ihamba ngalokuhlobo. Inxaki zikhona lezi zinto kade ngineyizwana lapha esontweni. Kade ngangiyibona amahala njonjo sihamba nawo thina. Uma ngabe umfundisi ephethe inkonzo ethothobala bayayithatha. Agcine semike ethothobele. Desasibo. Ingakho noma ephethe inkonzo kufuneka azazi iphethwe nguye inkonzo. Ngoba amahala njonjo mayisengene ezintweni agcina ithathwe nguwe uyezwa sekucontrola wona wena usumile. Ngakho ke ngithi bantu uma nisondeza kuNkulunkulu kuyovela izinto engakaze yibona. Ngoba asikafiki la uNkulunkulu efuna sifike khona. Bela nizeka anikaphumi nibuye nabantu. Anikaphumi nibuye nithi nambe sibuya la. Nambe sibuya la. Ngoba siyobona lapho ukuthi lento esiyenzayo iyenzeka uma sizophuma sibuye nabantu. Angixoxele. Singashumayeli. Kwenye indawo. Sengenzeka uba ninakele. Sahamba siyo vula iparish. Kodwa sathi masifika lapha kakho lutho uhlabana nje nokubile lapho kwenziwana. Sayoqala umsebenzi kuleyo ndawo. Phume yonke ichapter isahluko. Masifika lapha uma kuzoqala sithi singathandaza sithi asikwazi ukuthandaza bese sithi iqhotshe lapha kulendlu. Ake siphume sishaye procession siyojika lesitolo sibuye sizongenza inkonzo. Saphuma sayishaya procession. Nezo sibushaza kuyibone seziwashayela amakho eseyane umuntu ngabe uyibona kahle ziyahamba. Sahamba sathi sibuya la izoqala inkonzo kwakunabantu abayi3 abazoyinikela. Amen. Shumayele ngani eprocession. Niyangizwa na? Abulisi lesinyoko uma siku-procession sokulandelana ungathi sifuna ukugxobana iphela asishumayeli. Nibabonile sele baphume omunye wathi qekelele nomunye wathi qekelele ongathi mawushiya isikhala phakathi kwabo kungene ibhokisi lomngcwabo. Iqiniso okana kanjalo omlandelayo ungamlandele ezithendeni funeka kukwazi ukungena ibhokisi phakathi kwenu niyaprocessana ngoba clearly bazonibona abantu niza ibe into kaNkulunkulu uma nifike ligeda akhe kufika omunye asekho umuntu endaweni uyagcineni iyashumayela lento. Amen. Angizokhuluma ngama-procession kambe abantu abafuna ukungenisa. Ngitheke abantu kwethu uma senza izinto ngendlela efanelekile usukumo kube khona ukutha lithi izwi kaNkulunkulu ningesabi uma kuzofika lapha abanye beni attack khona ningesabi noma ngabe bani attack ngomlomo ngoba umlomo wabantu abakholwayo poison ophuma kuwo noma bayakhuluma bathini ningesabi ningabesaba ababulala umzimba bebe bengakwazi ukuqhubeka benze okunye ngani. Uthi yena mayikhuluma athi yesaba noyedwa onamandla okubulala umzimba aphinde nalapho usufile abe namandla phezulu kwakho ufile. uNkulunkulu kuphela. Amen. Uyizwile madoda? Uzwile chaplain? President, uzwile? Nawe ngubonile. Amen. Uzwile kahle?
ngikwanisile. Uyazizwa ukuthi ziyasha. Kufuneka umlilo. Khona umlilo ofunekayo. Uyazizwa masisho ziyasha. Nami ngibuye serizana. Mase ngibuye ngikhuza ngithi ngizobuya sengijuluka kakhulu ngibani. Bese kuthi nana ngiye ngoba ngiyazizwa ziyasho. Ngimbona upresident eselapha nangaphuthu. Inzima le umlilo baba. Umlilo. Once kwangena umlilo uyobona umuntu ongakazuyibona. Wemadoda sifuna ukubona thina amadoda lapha ebandleni lakithi azoguga ephila. Afike ko-80 90 ephila. Yini asweleka amadoda akhulile ebandleni lakithi? Ashonapha amadoda aphelelaphi? Sibe sithi sikhonza uNkosi uJesu. Bawohloka abantu bebancane kwenze njalo. Badliwa yini? Nidliwa ukudla. Yathi indoda sele kwaZulu siqala inhlangano kaDonsi umndeni. Sayijwayela ukuthi mayifika ngosuku lokuqala ubone ukuthi seyigeza athi ufaka upetrol. Uyabona ke yayiyeka nje ngosuku lokusala. Hayi yabhoka ngakusasa. Yathi madoda niphume emakhaya. Nizokwenzani la? Usekhona indoda umnumzana umnikazi wekhaya ozofika lapha azokomela la. Yathi indoda ilwa namadoda. Sagcina la ukubona amadoda afika neyimehlana. Sagcina la kanti uNkulunkulu khona into afuna ukuyishintsha emadodeni ngoba uma usadla isimehlana awuzukushintsheka. Awuzukushintsheka. Ngoba kufika uvimbise yilento ukuthi indoda ithi mayibona ukuthi abezwani nenkosikazi ibisimembathela umakalabo. Iyafika isifa kumakalabo ekhaya ukuthi noma ngayikwala uyoqala umakalabo. Ngiyazizwa masilunge madoda uma ziyolunga izinto kudingeka thina silungisile ngoba uma ke kwalunga lapha kini madoda akwalunga lapha kini awuyibona indoda madoda yathela inkosikazi isikhulile ngasithi yayina 60 years sihlangana nayo kwenye indawo izakini iyabuza imazi noNdwandwe lo angazi ukuthi wayefika kuthini umyeni wami ithi wemfana wami awukhophise lo mfundisi uthongwa ngithi kuye lo iphendula ithi mfana wami nifike nibenzeni ubaba emhlanganweni uthi ngimdala ngina 60 years ikhali ngiqala uba nendoda kusho mama uthi ngina 60 years ikhali ngiqala uba nendoda nifike nibenzeni emhlanganweni ngoba sasiyifuna indoda size siyithobe ngoba ungacabanga wena ubona amabhluku ucabanga ubona ugqoka amabhluku ubona indoda lapha ayiqoqa akukhulumi lona ibhluku akukhulumi ngisho ukulengisa indoda ibonakala ngezinye izinto kubonakala ukuthi nansi indoda singabaningi yashintsha insizwa lapha yenze advert baningi abalisa lapha ezweni lakithi eSouth Africa kodwa amadoda ayingcosana kodwa ke yayifuna ukusho lokho kwayona ithi amadoda aphuza black label kodwa uma ulalela lento eyayikhuluma ikhona into ejulile eyikhulumayo ukuthi baningi abalisa ezweni kodwa amadoda athani akungabi njalo la sifuna amadoda la asifuni bona abalisa la umlisi ozohamba nathi abuya sethele inkosikazi akukabi indoda leyo yilo kufuneka noma kudliwe kuthiwa sheshuye ekhaya uzophoqa uNkulunkulu akasize lithi izwi kaNkulunkulu ningesabi
lithi yesabani munye yesabani uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ekwazi ukunakekela ngisho izwelile kangakanani thina esidalwe ngomfanekiso wakhe. Akakwazi uNkulunkulu usinakekela. Iningi lethu ukwesaba ezinye izinto kunokwesaba uNkulunkulu kufana nokumphika uNkulunkulu. Ngoba uthi ukhona ngesikhathi ugijima uya kwezinye izinto uthi lo uNkulunkulu angumethembu usumphikile. Emadoda niyangizwa na? Amen. Ngobani phakathi kwenu abasethembele ezihlahleni? Abasethembele ezihlahleni. Uma izophuma nje emsebenzini unezihlahla zakhe. Niyangizwa? Phela lezi zinto ezisuyithayibuyo ngisho ithawu ngehlahla. Athi umbeke uNkulunkulu usekuhamba ihlahla phambili. Angisho ngaleyo ndlela uma wena ungobhabhatisiweyo okholwayo usumphikile already. Akudingi uzukhipha igama. Ngesenzo sakho usumphikile. Wathi uNkulunkulu lokho uthi kuthiwa uNkulunkulu angikwethembi mina ngethemba lesi. Usumphikile. Khuluma ngokukholwa. Siyacabanga ngithi ukuthi kuyoze kuphume la igama lokuthi uphika uNkulunkulu kanti zenzo. Ukwenza kwethu esikhomba ukuthi awumethembi lo uNkulunkulu othi uyamethemba. Khona ezinye izinto zethembayo. Abantu ngicabanga ukuthi lapha emotweni zabo lokho kungonodoli okulokhu ukuthi futhi unodoli kanti hayi. Iphoyisa la. Nasezinye indlela esiphika ngazo, indlela eziningi esiphika ngazo Jesu. Nxa la ukhona osebenza khona ungafuni ukwaziwa ukuthi ukhona uMkristu. Umdibi nje ufuna ukwaziwa, usumphikile ungazange ulikhiphe. Umphikile yini ungafuni ukwaziwa. Amen. Amen. Nxa singafuni ukumela iqiniso. Njalo sithi uma ukwazi ukukhuluma uyakwazi ukuphendula sengathi ulifraya epanini. Kanti awufuni ukumela iqiniso usumphikile ngoba kuyindlela iqiniso nokuphika. Usumphikile. Uma singakwazi ukumelana nezimo ezihlukumeza abanye abantu nathi sijawina abahlukumezi sumphikile. Ngoba lo mhlukumezayo uhlukumeza umfanekiso kaNkulunkulu. Uma singafakazi ngaye usumphikile. Emadoda. Ngiyathanda abantwana. Hey. Suka manje. Sithi mase sesiphathi. Nalapha sayishumayela. Ngesikhathi bebona ukuthi uphelele umoya bathi yenyuka. Abanye abazi nalo ukuthi lokhu kwakwenzeka kanje baye bathi kwakwenza uJohn Wesley. Abazi uJohn Wesley wayenesifuba somoya. Lento yayimenza adonsa umoya ngoba wayenesifuba. Hayi ukuthi indlela okushunyayelwa ngayo. Kodwa namhlanje sokuba isitayela. Madoda nxa sisibandakanya nazo zonke izinto ezimelene noKristu siyamphika uKristu. Nxa siphila ngendlela ezimhlazayo uKristu siyamphika uKristu. Akukhathaleki ungaqhamuka uswenza njani enhlanganweni ungumphika uKristu wena. Nazi indlela. Uthi uJesu wayakumvuma phambi kwabantu. Nendodana yomuntu iyakumvuma phambi kwengilosi kaNkulunkulu. Ukumvuma uJesu sikubonakalisa ngalezi ndlela. Ngithe ukumphika lokuqala, ukumvuka simbona, ukuphila ngoqotho. Umuntu ephila impilo eyambula uKristu. Angikho siyakholwa thina. Amen. Siyakholwa thina. Amen. Uphila ngendlela okufanele uhambe ngayo nje uKristu.
awusiphathi noma kanjani. Awuthi uma ubona umuntu wesifazane ubona into yokudlala, ubona umuntu ofanele ukuhlonishwa kakhulu. Ngoba umuka wagcweleza ingane encane ufana nogcweleza unyoko. Izwile. Uma ukwazi ukudlala ngomuntu wesifazane omunye, ukhomba ngokusobala ukuthi nonyoko ungadlala ngaye kanjani. Ngomunye akwazi ukuhlonipha isithombe salowo ofana nonyoko, awukwazi ukuyihlonipha. Uyakuhlonipha kanjani uNkulunkulu akubusise kanjani? Ufuna ngezikhathi zonke ngithe ukumvuma uJesu, ngikhuluma ngokumvuma. Ufuna ngezikhathi zonke amathuba okufakaza ngoKristu, ukusiza labo abahluphekile. Ungenzi sengathi awuboni ukuthi umuntu uhluphekile, kukhona okuncane ongamsiza ngakho. Hoyi, udlulele sengathi awuboni. Ukungabi ingxenye yezinto ezidunga ibandla. Ungabi ingxenye yezinto ezidunga ibandla. Amen. Amen. Ufika ngelinye ilanga amadodana kuyibo ayingxenye yezinto ezidunga ibandla. Acabanga sengathi kukhula yakwenza kanti awuboni ukuthi indlela enza ngayo noma ngabe abekhulume elwela iqiniso ukuthi indlela enza ngayo lokho. Ngizwile na? Kukhona ukuthi uright ugcine kunguwo lokho. Sizwe? Uright ugcine kulokho. Ukuthanda nokwazisa bonke abantu. Ngoba wena uvuma uJesu. Lo Jesu ophila kuwo ukwenza kube lula ukwenza lezi zinto. Kunezinsizwa ezincane lapha ezisazoba nenselelo enzima. Mina phela ngiyabuka nezo. Ngeke seyihlangana. Sizekhasa izinto. Lo muntu ngokuhle. Kusekhona insizwa ezisencane. Yabona ngeinsizwa. Ningathi manihambe nihlangana nosisi. Uthi ngoba nakubona ubuhle. Buso ucabanga ukuthi yona nkosikazi noma intombi. Uma ufuna umfazi, ya kuNkulunkulu. Umezwa sikhuluma kanje sengathi abesifazana abahluphekayo. Bakhona amadoda ajulukuba. Futhi sengezwe kuthiwa abesifazane balayi banzima kabi. Uma uthi uyadelelwa indoda, ekwakuthola nje vele uhlale phezu kwakho. Phela umoya ungasazi ukuthi wenza njani. Ijulukuba sehleli vele wakhwakela. Kanti ufuna umfazi uNkulunkulu ungahambi. Ufuna ukuthi ayonke indawo ucabanga ukuthi uyohlangana naye. Awunakuhlangana naye. Izwe libi namhlanje. Ngiyangizwa insizwa. Libi ngoba namantombazana awasaphuzi ayabugaqa. Uma ke nicabanga ukuthi niyovele nihambe noma kanjani nithola abafazi nisengxakini. Abekho ababekwe emashalofini. Funani umbuso kaNkulunkulu kuqala. Zonke ezinye izinto ziyolanda. Uma nje nifune ubuso kaNkulunkulu kuqala, ziyalunga izinto. Baba, ziyalunga izinto ekhaya. Uhambe nje ungaxakekile ubaba. Bathi bethuka izanya ngapha nangapha. Umbhulelo uhamba noJesu wena, umbhulelo okwenzani? Angisho imbhulelo yabathanda laba bakholelwa embhulelweni. Ufika uthi thina singakholelwa embhulelweni siyeqa nje. Azo okholelwa embhulelweni usibambe yena. Ngoba kuyabona ukuthi inkolelwana yakhe imfaka kulezi zinto bese kubamba yena. uNkulunkulu akasize sibe ngamadoda amile eqinisweni nasekumazini. Kumnandi ekhaya kunendoda emaziyo uNkulunkulu. Ukuthi mayiqhamuka isithando sawo simoyizela. Singaqhamuki ukuthi kade simoyizela uquba lemini ngoba sekungene ibhubesi nezingane sithele nezinkukhu ziyobaleka nendlu yokuqasha. Sofikile ibhubesi. Bayihloniphile uNkulunkulu wemadoda. Waniphathisa into engenganani.
Ukabani uphathiniso. Ukabani uhlonishwa kuthiwa ibayindoda phansi. Ube inhloko ekhaya. Ukabani. Ngoba uma ethi iba inhloko uthi yime endaweni yakhe. Ukuze lo muzi wakhiwe nguwe ume endaweni yakhe. Yemadoda. Ngiyawathanda mina amadoda ethi hlele emzini wayo ibiyazi ukuthi ukudla kuhlalaphi. Niyangizwa na? Ibiyazi ukudla lokho groswayo kuhlalaphi. Yayithanda mina indoda eyaziyo ukuthi engenayo kwa Pick n Pay iqhubha itholi. Uma ingakungeniyo iqhubha itholi ikhona izobona into ezithathwe zafakwa kutholi uma sekubhadalwa lapha nayidula kangaka ungazi ukusho ukuthi inkosikazi imosha imali. Kanti awazi nasesitolo. Awuyi nanesinye. Ushiya amale azoyifuna ekhaya. Bafowethu nodadewethu ngicabanga ukuthi mina uJohani naye uma sibuyela ngale kwesambulo kule ndumiso akhuluma ngayo ayibona nesixuku esikhulu esingenakubalwa kuyasiqhubuzela nathi basazi ukuthi noma kungenzakalani empilweni yethu uma simelele iqiniso noma ngabe siyabulawa noma ngabe kwenzakalani ekugcineni uma sihambe kahle siyobalwa nalesi yasixuku. Siyobalwa nalesi yasixuku. Uyabuza ke ubuza indoda uJohani lapha ubuza indoda uJohani ilungu leli lithi bakobani labayana abagqoke ezimhlophe futhi bavela. Awuyaphendula uJohani uvela ukhuluma iqiniso uthi wena Nkosi wena wasi. Yamxolela. Uyamtshela sokugatshelisa uyamtshela uthi lalela laba yibo abavela emhlabeni abaphuma osizini olukhulu akade bethukwa bethukela ukuthi bayiphethe kahle. Ngiyangizwa insizwa bathuka uthuke nayintanga yethuke nangamantombazana akuthukela ukuthi awukhulumi kanti ajaha futhi wakhulumisa. Sake sabizwa nathi sisezikoleni baze basibhalele incwadi bayoyiphosa etebhisini lasehla ngakhona seseshelwa ngamantombazana. Ngoba bebona indlela umuntu ayiphethe ngayo ukuthi umuntu uyigadile insizwa. Uma uyigadile insizwa baningi bakonsamana. Ngoba akekho ongayifuni indoda eyiphethe kahle. Kodwa kungathi ungababona bekonsamathe usucabanga ukuthi umfazi lo ubuza kuNkulunkulu. Uthi uJohani lesixuku mayisesibona mina ngithi uma ke zenzekile lezi zinto kithi sihambe endleleni sajikijeka kwakhulunywa zonke izinto anokwazi bantakwethu ukuthi mawuze wafa noma ngabe ufake kodwa kanti thukuthukele into kaNkulunkulu uyobalwa naso lesesixuku. Yibo laba bathi bethuku kanti bona baqinisa ingubo zabegazini lemvana. Bakhulume zonke izinto abantu abayithandayo kanti bona baqinisa ingubo zabegazini lemvana. Kushiwo zonke izinto athi umuntu mina ngiyamazi uNkulunkulu uma kuthiwa nemzwilili uyayazi ngisho unono sekhanda la lo muntu uyalwazi akasoza ngilahla. Unjani uthembekile akalahlani anosiprusi akalahlani. Bazalwane akusho lokho ukuthi ukuvuma iNkosi uJesu kwenza izinto zibe lula empilweni yomuntu angisho njalo. Kodwa into engiyishoyo ukuthi noma zinzima izinto uyakwazi ukuma. Nangu Bernard Mzee uze wafa esebulawa kodwa into eyamisa idolo akamiswanga ezinye izinto kwamiswa iNkosi uJesu. Wafa kahle. Nilandela indoda eyafa kahle. Nina nifuna ukufa kahle. Savele sathi shode. Anifuna ukufa madoda. Nife kahle.
lifele eqinisweni. Iloyo uNkulunkulu ayifunayo, abantu abazoma baze bafe bafele eqinisweni. Asingenisi kanti sandisa nginami. Singandisi nami. Ngisazokubuza sihlalo ukuthi ubahloniphe ngempela? Bathi iyayihlolela ke mina madodana kaphasi. Ngisazonibiza lapha ndophasi. Benzekani samema mina? Ngisazozala kimi. Nizophasa. Uyobonakala ufuna ukuphasa. Uma bengaphasi futhi, nami ngonyaka ozayo ngiyokwenza islot sokuthi ngibe khona. Bafowethu nodadewethu sengiyangasigcineni njengoba kwenzeka kuBernard Isaac naseyindimbaneni eminyakeni ngeminyaka ezama kwaze kwasekuseni nathi sibizwa ukuba senze njalo simele iNkosi kukuhle noma kubi. Uma kubiza ukuba sithukwe sicokofuke so be it. Kuphela nje uma siyohlala sithembekile kuze bese gcineni. Nxa kufika ikhathi esinjalo kithi ngendlela eziningi ezahlukeneyo singesabi masinethembe lo namandla phezulu kokuphila konke. Kunjengoba yesho lapha yana evangelini uthi uma benukudulele emasinagogeni nababusi neziphathimandla ukuba nehlulele ningakhathazeki ukuthi niyawuphendula kanjani nokuthi niyakuthini ngokuba uMoya oNgcwele ukhona uyakuninikeza ngasona leso sikhathi eniyakukhuluma. Wow madoda. Wow. Nami ngifuna ukujoyina le. Noma ngikhiwe nje bafana akuphoze yasho madoda amakhaya. Suka. Uvela ugijima uzwe ukuthi ugijima lapha egazini. Ucishe uyikhohlwe nawe. Mase zisho. Ngizonzwa yilokho. Nedlule kulokho. Ngoba ngiyangizwa. Baphathi abayiphathi incwadi. Abayiphathi incwadi. Leyo nto number 1 iyakutshela ukuthi ekhona into engalungile. Ukwenza kanjani uyisotsha ungayiphathi ikhali zakho? Uzolwa ngaziphi? Ngoba isotsha phela libonakala ngekhali zakho. Yikho thina sithathwa yiyo yonke inqoya ngoba ikhali zethu azikho eduzane kwethu. Asiyifundi iBhayibheli sicije nazo lezi. Ungahleka ufana nomsheshe. Wakwambona wena umuntu oyokhonza uNkulunkulu ephethe incwadi eyiningi kangaka. Zingakho. Ziningi. Angisaphathi lapha kithi yiningi kakhulu. Ngoba uma ukwathi kuyaqhamuka uSathane ibanjana lezi ukususuluza ngephula. Uma umuntu ukejile akuzwakala ushaya neprayer book. Egcineni uqedele neBhayibheli. Ngoba umuntu uphethe izakile eziningi kangaka. Uma uzoza wena ungaphethe ngisho esisodwa uzolwa ngani? Ngoba phela akuthi mase kuqhamuka ubunzima kuculwa. Mase kusemzibe akuculeki. Ukhuluma iphutha. Ukhona owakwacula mase kusekunzima. Sicula amasila silungela khona ukuba siyefika. Ngakho uNkulunkulu asisize. Kuvela abantu abazawuba nomehluko. Ngithenga sesenzile. Bakhona abafuna ukuphasa. Uyiza ke. Ngizobuza. Yiza. Noma ningahlala phansi lena nobathathu seniphasile. Ngoba abazi babizelana kodwa baphakamile bangethemba. Niyanizwa sikhuluma ngalento ekuthiwa ukholo. Yikho lokho. Afika athi uNkulunkulu, come to me. Uye ungazi ukuthi ufuna ukwenzani ngawuNkulunkulu. Ubone ngoba usukhona ukuthi akana kuyenza into embi uNkulunkulu. Khona into embi yenze kimi. Angisiyeke mina uNkulunkulu.
Kodwa niyabona usukuma kwenu nje ningethemba. Vele siphendula ubizo singabazi. Kodwa uphendule ubone ngoba usukhona ukuthi kanti uNkulunkulu nje wayengibizela lokho. Abezeke abanye ngizobabuza bona. Abese. Ngaphandle kwalokho angisakhathazekile niyabona nalabathathu sesinabo. Ngakho le nkonzo anizukusho ukuthi ibe ubani. Abathathu bakhona. Bakhona abafuna ungena. Uze nithi go in. Oswane madoda. Hey, awudlali imali nawe izana. Imala lapha esitebhisini. Gibela esitebhisini. Ubheke abantu. Sondela. Akusinto encane kumele uzokumbhishobhi uyabona nje. Lenongena nini lapha. Ngizonibuza ke nina nezwi. Imbuzi. Ngifuna uphasa. Ngizonibuza umbuzo lo. Namhlanje njengoba nifuna ukungizwa, why ufuna ukungizwa? Ngiyathanda umsebenzi weNkosi, ngiyathanda umsebenzi leNkosi. Ngihlabelela ngiyathanda. Ngiyabangela futhi ngifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngibangele ngakho ngiyena. Kosho mina. Noma paseke noma mina njengoJohn ukuthi wamadodana ingoba ngiqinisa ukholo lwami kuNkulunkulu ngimazi uNkulunkulu ukuthi yini empilweni yami uqhubeke njalo ukwenza inkosi uqhubeke njalo ukwenza uqhubeke njalo usebenze inkosi usebenzele wenzani ngivangele ngishumayele ukhuleka nihasile. At least 5 hlalani phansi. Nizwile ukuthi bathini? Nibaphasile ngokubathini? Akuyikho nje ukuzocula nakho konke. Bakhuluma ngokufakazela uJesu, bavangele. Uma ubuyela laphana encwadini yomqiniso, siqiniselwa ukukhonza, ukufakaza nokusebenza. Bezwile beyikhuluma leyo nto? Nanso into esiyifunayo. Anizogcwalisa ngenani. Niqaleke ukuthi kuyasebenzeka ngoba bekhona enibawinayo. Nibawinele inkosi. Ningeneliswa ukuthi akho umuntu ozayo enemfumene. Uma ubona uNkulunkulu uyathandaza. Hamba uyohlala ngaye kuNkulunkulu, umbize kuNkulunkulu, uyoze kuvuma uNkulunkulu okuyena okuqula inhliziyo. Sizwana? Akusiyo umdlalo nakusiyo amaswini. Ngiyabona ngingathi nijahe lapha kokulezi ntolibanje. Izinto zethu. Kodwa uNkulunkulu asisize abantakwethu sonke. Nikuzwile bomama nosisi. Nikhuluma nabo, ngikhuluma nabo, ngikhuluma nazo. Amen. Uma nawe uyicinga nje uyayibona nawe ukuthi khona lapha kushoda khona. Ungababoni bemoyizela, bayibona abashodayo. Ngoba ilokho isizathu sokuhlangana kwethu lapho ukuthi umuntu nomuntu ayibone la ishoda khona. Ungagcini ngokuyibona, lungisa. Ngoba uma ulungisa uyibeka esimeni esihle kuNkulunkulu. Uyibeka endaweni enhle kuNkulunkulu yokuba nomusa wakhe uthi mawuzale izibusiso zifike ikwazi ukunamathela kuwe ngokufanelekile. Zingafiki nje zedlule phezulu
kwakho ngoba kubathe kuyabhekwa ungahlala kuthweni lapha kwenile la angisho ukuthi neninumele kodwa bakhona ababenini ungabona seyigqokile uma ngamsikena nje ngibuka khona nje ngibabona amehla sefuna ukuwa ndaba kubabheka mina ngiyababheka ukuze umbone umuntu bese lokhu ungathi amehla kalamthuntu usubona khona ungahambi kahle lapho amehla iselokhu elingisa kalamthuntu uNkulunkulu asisize bantakwethu uNkulunkulu aselekelele baba nigijime naleli ngqondo nigijime nayo ningavumi nje ukuthi bemnandi umsindo lekelelani lamadoda ukuba uNkulunkulu athi mayiwabheka athokoze mazulwini akulula-ke madoda khona lapha kuzaba nzima khona ngoba asiveli sonke sivele siqhamuke izinto zonke seyikhaya kusetshenzwa nzima ukuba siseyikhaya kodwa ngiyakwazi ukuthi uma seyikhanya kuyokhuluma omama ekhaya ningizwile laba sebeganiwe kuyokhuluma omama ekhaya ngabona mina kade ngiyibona izinto ngamboni nje nensukwana lapha esontweni ngayibona izinsizwa mina ezincane ezayijoyina inhlangano yamadoda kwenye indawo ke ngibona omakoti bawo ngoba sebebona umehluko kulezi insizwa ezilokhu ziza emadodeni kwesezehlukile bangena bagcwala iMother's Union ngone babona umehluko emadodeni ngokuma kubonakala umehluko endodeni ziyalunga izinto ekhaya uma ungalungi endodeni okuyiyona efuneka ikhomba indlela ayilungi izinto ekhaya ayikwazi indoda ngiyafika kwakho awucela omunye asithandaze awuma cela makuthandaze indoda ayikwazi ukuthandaza umpriest walapha ekhaya akakwazi ukuthandaza kanti ubani umpriest lapha ekhaya ngoba nami ngisho ngifikile ngiyothandaza ngoba kusho wena umpriest walapha ekhaya ngoba i-altare lakho lapha ekhaya amen angizuvele ngifike ngithatha amandla akho uma ngoba kufike mina ngumfundisi bese ngithi hoyo sithandaza ufuna ngizwe uthini wena njengendoda lapha ekhaya uma uthi sicela ubaba nombhishobhi asithandaze ngiyathandaza ngoba umpriest walapha ekhaya useshile umethule kwaze kusho umama uwe swalandela umama nezingane usemva wena hayi amadoda amaningi leso uhambe ingane phambili ulandela umama namama nasokhothuloza ingane indoda ikhanisa ngemuva enye ayiboni lendlela uNkulunkulu asisize amen angithule ngifisela okuhle kule ndlela nobumnandi ekungeneni kule nhlangano kumnandi nginibonile nani selisho ake nisho nithi kwembetha amandla njengengoma beshoba wembetha amandla njengengoma wembetha amandla